place. Psalms 119 verse 113 and James chapter number 1 verse number 8, uma kukhona ongangibhekela that scripture. We are celebrating 13 years. Oh, thintwe kuwe akasoze afane, akasoze afane. Alimana kadonga. Oh, thintwe kuwe akasoze afane, akasoze afane. Othintwe nguwe, oh, othintwe nguwe akasoze afane, akasoze afane, akasoze afane. Verse number 113: I hate double minded people, but I love your law. I hate double minded people, but I love your law. Please read for me, ungihumushele. It's Psalms 119 verse number 113. I hate double-minded men, but I love your law. Yes, sir. James 1 verse number 8: Such a person is double-minded and unstable in all they do. Thank you. Allow me to title my short message this afternoon, "Let the Love of God Lead You." Please look at your neighbor and tell them, "Uthando lukaNkulunkulu must lead you. Uthando must lead you. Let love lead you." Proverbs 3 verse number 3. Can the scripture interpret the scripture for me, Holy Spirit, because of time? Proverbs 3 verse number 3. Never let love, let love rather, let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck and write them on the tablet of your heart. Yes. Thank you. When I spoke with God about this conference celebrating 13 years of Roam, and the Holy Spirit helped me to navigate that 13 years is a time or a season of transformation. Number 13 means transformation, is a divine transition. Divine transition. And it's a deeper understanding. It's a season of a deeper understanding of the kingdom laws. So there will be no transition, there will be no transformation if you don't understand deeper the mysteries of the kingdom. So, Roam, you are entering a time, and I'm speaking to you as I prophesy and declare, you are entering a season of transformation. You are entering a season of a deeper understanding of the kingdom laws. You are entering a season of divine transition. Now, it was not a coincidence that in this month of February at KLMI, it's our month of transition. It's our month of transformation. And when God was revealing to me that spiritually number 13 means transformation, and naturally number 13 is when you are moving from childhood uzongena kwi-stage se-young adults, uyongena kwi-stage of a teenager rather. You are moving from being a child to be a teenager, and a teenager is someone entering a stage of being a young adult. So naturally, that's what 13 means. But spiritually, it means you are being transformed. So it is important that as we walk in our 13 years, we not just celebrate the number, but we celebrate our readiness. We celebrate our posture of our hearts, that they are ready to be translated by the divine power of God. We must have a capacity, a built up capacity to understand deeper the kingdom mysteries. Oh, hallelujah, bazalwane. There are four pillars of the kingdom mysteries. Number one is fellowship submission. I think when I started, ngiqale ngayo leyo. Uma ufuna ukucheck ubuzalwane bomzalwane ukuba buzohlala isikhathi esingakanani, I am turning 30 years, if I'm not mistaken, being born again child of God. I got born again in 1996. So 2026 minus 1990 will give you 3 decades. Ubuzalwane bomuntu budetermine yilezi zinto zazine ukuba buyohlala isikhathi esingakanani. Sanibonani, bazalwane. Number 1 is fellowship. Look at your neighbor and say, "Fellowship." Fellowship. It's the first pillar of the kingdom laws. It's fellowship. I foundation yobusindiswa ukuthi uyahlanganyela. Lithi izwi bahlanganyela, abapostoli bahlanganyela, abantu abakholwa bahlanganyela ezintweni zonke. Benza njani? Athi umpostoli Paulos, pho kumnandini ukuhlanganyela kwabazalwane, omunye asho ihubo, omunye asho izwi lokududuza, izwi lokuqinisa. Uma umzalwane who hates fellowship, ubuzalwane bakho is questionable. Awusanibonani, bazalwane. Yeah, there must be transformation okumele yenzeke kuwe uma ukhonze Rowam, umzalwane olova njalo. There must be transformation okumele yenzeke kuwe uma umzalwane okhonze Rowam obuzwayo ukuthi uzobukhona ngesonto. Ungakhathazeki, ngizohamba ungithanda. Kumele kube ya khona transformation okumele yenzeke njengoba singena kulo 13 years. Uma umzalwane esingenayo ishort, singakufakani kwi program ngoba sinayo ishow ukuthi uyezana, ngoba lento yokuhlanganyela izingxabu zethu, noma ngabe sesiyakhathala, kodwa sithi singena enkonzweni siyihudula, kuvele kusuka umzalwane asho ingoma athi, "You are Alpha and Omega." Izandla beyikhathele uyibone iphakama. Ukuhlanganyela, submission. Ngabe ikholwa la social media, "I love God, I hate church," angazi babizwa ngani. You can't be. Kumnandi kangakanani ukuhlanganyela kwabazalwane, kunjengamafutha ehla ey'ndevini ka-Aaron. Ukuhlanganyela, ngajabula lapho bethi kimi, "Masiye endlini kaJehova." Iy'nyawo zami zayimile phambi kwamasango akho, Jerusalema. Hey, ukuhlanganyela, lapho ababili noma amathathu uma bethandaza bevumelana, mina uNkulunkulu ngokwehla ngibe nabo. Ukuhlanganyela. Awubuka umakhelwane akuthani, siyahlanganyela kulento, siyahlanganyela kulento. Isikhuni singavutha kanjani sisodwa uma siphumile ezinye inkuni? Ngoba siyalotha, siphelelwe umlilo. Mtshele thani siyahlanganyela. So we must not celebrate 13 years with you. Celebrate nekholo elisonta mhla lithanda. You must be transformed. Lift up your right hand and say, "Transform me, oh Lord." I'll show you the laws that must govern your life in order for you to be that kind of a Christian. I'll show you there are only three, then I will sit down. Kumele umzalwane ongathi ubazalwane umzalwane oreport ekuseni ngesonto, "Ngiyaxolisa mpostoli, angikho enkonzweni namhlanje, sengithi angibike kunobikibiki kamzali ohanjiswayo." Hey wena, hey wena, do you know abantu ohlangana nabo ngomsombuluko emsebenzini? Do you know abantu ohlangana nabo enkampanini ngomsombuluko? Do you know ukuthi bayancinda, bayaguma, bayaphalaza, beqinde ngezi likuphe lakhe ithemba uma lingekho ekuhlanganyeleni ukuze nathi sigqume ndawonye masithi uyabongeka uNkulunkulu, bese kuba khona into ayakha kithi ukuze ngomsombuluko masiphuma siphuma sigcwele umlilo. Ingakho kufika ulwesithathu nedepression emsebenzini, ngoba ngesonto wena uyawasha, suku lewashing uSunday. First pillar yobuzalwane ukuhlanganyela. Bandla lokuqala lake lahlanganyela, lahlala phezulu eJerusalema. Ekhulumile uJesu Kristu wathi, "Lindani eJerusalema lize nembathiswa amandla," ngoba masike sahlanganyela kunento esiyithola. Mazelana zile emhlanganweni wekhansela. Azile emhlanganweni wosomabhizinisi lapha, khona into esizoyithatha lapha, khona into esizozembatha lapha, khona into esizophuma nazo lapha, khona ucijwe soba yikho lapha, siyahlanganyela. Manje ke umzalwane ongahlanganyeli, umzalwane ongasubmit ndawo, umzalwane ongabuzwa lutho kuphi, impilo yakhe yonke, life span yensindiso yakhe imfishane, life span yensindiso yakhe imfishane. Bakumithe itende ngapha, lo meja bani usulapha kwamlawa lelo kwaya leli usulapho ufuna ukuyohlola. Ngazi nithi yini ngesiNdebele le ngakithi kaZulu kuthiwa ukuhlola. Wekhabazela abakholwa, wemamkhize, amakholwa kule age ayakuthanda ukuhlola, akubiza ngokuprofeta. Gijima le, gijimele, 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 ufuna ukuyohlolwa, uyobhulelwa. I see ID number 732018. Awuyazi i-ID number yakho. Sungaze ube excited nje nge-ID. Awuyazi ID number yakho, awuyazi. Baqinisele esifundisweni, baqinisele esifundisweni. Bazalwane, kunendawo ohlangana ohlanganyela kuyona, ufike uqinisele kuyo. Uyabona igama elithi bayaqinisela, mama Mashoba, lisho ukuthi akuyona into emnandi le. Ngelinye ilanga isifundiso sikushaya sikukhiphe ngomnyango, ngelinye ilanga isifundiso ubone ngathi, hey, uJesu akangifuni namhlanje, kodwa baqinisele, baqinisele. Nqabu yokuqala yomzalwane ukuhlanganyela, fellowship, fellowship. Eyesibili, prayer, prayer. Awufuna ukubona i-life span yekholo, prayer, mthandazo. Umthandazo wami, Nkosi, ma ngigcinwe nguwe, yebo, umthandazo wami, Nkosi, ma ngihlale nawe, umthandazo wami, Nkosi, ma ngigcinwe nguwe, umthandazo wami. Ubungenawo umthandazo wakho uthi into egcina ikholwa, mamahlangu, umthandazo. Mawufuna ukwazi ukuthi Ukuthi ikholwa liyosheshe liwiswe yini, limyekiswe yini uJesu, libuyiswe yini, libuyele kanjani entweni ezabo elaphuma kuzo umthandazo. May we, as we celebrate our 13 years, may we be transformed from prayerlessness to be prayerful people in the mighty name of Jesus. Umthandazo, thandazo, thandazo. UJesu wayethe uNkulunkulu ama signs and wonders, he did not just perform them. Waqala kuthiwa wayevuka njalo sibanyoni ekuseni, kuthiwa wayevuka entabeni, abashiya abafundi belele. At 3 a.m. Jesus had his time of prayer. What is your time of prayer? UNkulunkulu, but he had time of prayer. Wena yilini ixesha lakho lokuthandaza? Inini ixesha lakho lokuthandaza? Ngisho usulala, baba, sesiyala. Hey, sigcile bo, sigcile. Linini ixesha lakho lokuthandaza? Emthandazweni uyalolwa. Bantu bakaNkulunkulu, bafundisi bami, ungavumi umfundisi ongathandazi man. Ungavumi umfundisi ongathandazi, othandaza kwi-mic kuphela makhona umsindo we-keyboard. Kumele ube nexesha lomthandazo. Jesus would go up kungekho muntu, ngoba akuyona nokuthandaza lento yokunyukela ezintabeni bese lokhu nishutha uselfie uthandaza briba zodika ulive pray talk uthanda yi akho mthandazo njalo. Jesu wayinyuka yedwa, bashiya abafundi bakhe ngo 3 a.m., afika athandaze. Mayebuya ngalolo langa uhlangana nongaboni emehlweni, thimisa phansi, xova udaka, ufake emethambo, yothamba, uyogeza, useyabona umuntu. Uhlangana nonamadimoni, uthi awaphume ayongena engulubeni, umuntu useyasinda, ngoba umuntu oyilole emthandazweni. Uma ungathandaza uba nomsindo. Ongathandaza kanasi isigqi, awuna weight. Thank you, sir. Awuna weight ngoba uthandaza. Qhamuka umtswene emncanyanyana egqoka obhontsonso bakhe, afika amatha ashumayela, mayeshumayela abantu bezwe iweight, bathi bayayicinga le ndoda ethanda eshumayelayo, bangayiboni into, babona ngathi umfana, kodwa bezwe iweight, badidwa nedi weight umthandazo. That's a secret. Thandazo, thandazo, mthandazo. Buka nje udelelwa kanjani emsebenzini. Buka nje amandiya kuthatha esinomi kanjani emsebenzini. Wena kufika umuntu ekufica usebenza, kubizwe wena, kuthiwa mfundisa umsebenzi, afundiswe wuwe umsebenzi, kupromothwe yena, wena ungakaze upromothwe. Thandaza nini? Awuna weight. Fana mawungena e-staff room, othisha bonke bekhona, mangena wena behleba, bayeka ukuhleba, ngena umuntu wa weight. Ngena umuntu we weight. Uthi ugqoke iuniform yobunesi eyakho, kube ngathi ayifani neyabanye onesi, ngoba igqoke umuntu we-weight. Obazalwane bami, obazalwane bami, umthandazo ukunika iweight, thandazo ukunika iweight, thandazo ukunika iweight. Sisasonke sonke sagqoka sayivizela, kodwa umuntu omthandaza abe neweight kumyiviyivi wakhe, ngoba umuntu othandazayo amadimoni ayacanasa nje kwakho. Pastor, ngithi angivuse, Pastor, ngo11 ebusuku ngivusela ukuthi angithandaze kwakho khonto ehambayo. Afuna namadimoni phe kwendlu yakho uthandaza, ngoba umuntu othandazayo akakwazi ukuthi kuthi uhlaselwa amadimoni endlini yakhe. Abazalwane, abazalwane, when we are in the name of Jesus, demons flee. They flee, they run, they flee. Asiwakhiphi sithi bangaki, they run. Mangena umama wamthandaza egcekeni, abathakathi kade bechela bedwebile, angena umngama womthandazo engashongo lutho, phupha imithi yabathakathi. Uthakatheka kanjani uthandaza? Awuthandazi. So the pillar in this kingdom is prayer. We pray, pray earnestly. Khulekani, ningaphezi, ningaphezi, ningaphezi. We pray. Ungena, my brother, laphaya kwi-group yenu, bese beculile abanye, uthi mawuthanda imic ungakasho lutho, by appearance kuzwakala ifu libamba indlu. Ma-worshippers, ungasho lutho, ifu libamba indlu, ngoba umuntu womthandazo. Awuthandazi ngoba sesila. You must have your time of prayer. Angibuzeni makhona, thanda unalo ixesha lokuthandaza? Sakhula thina sathi nje kuba lokuthandaza una no una no ithuba lokuthanda. Akayiculi lezi zinto zene engasho lutho. Thina sasicula kanjalo, sithi unalo uzizwa ushawa unembeza uma ungathandazanga, ushawa unembeza kuhlatshelelwa ingoma, kuthiwa siyathandaza, siyanikela, siyadumisa thina njalo. Uma ungathandazanga kule ngxenye ethi siyathandaza, uthula, uzwakala ukuthi Hallelujah. You must have time of prayer. In fact, Mama Mahlangu, umkhulu enibusisa ngama mansion, yingoba endlini yakho fanele kube khona indlu ye-altar. Yabona, uNkulunkulu mayekhipha ku-two room, ngizweni, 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 uma uNkulunkulu ekhipha ku-two room, ekwandisela ama-room endlini, akuwona ukucaka, ufune lakhe, ucinga iroom lakhe uNkulunkulu, ucinge. Awubazalwane bami, obazalwane bami, yingakho uma unendawo, gogo wami, noma ngabe kusemva kwendle enesihlahla ofika uhlale kuyo, uthi dwala laphakade, sengizile kuleyo ndawo esihlanganyela kuyo, sengikhona. Ubona uNkulunkulu ekunika umuzi ungawuthandazelanga, kanti uyabona ukuthi fanele ngibe neroom manje. Ngike ngahamba mashaba last month, few weeks ago, ngiphelezela umzalwane noma sebandleni, uthi kimi, "Impostoli, ecela uyongisiza, kunemizi ewu-3 okuthiwa ngizobheka kuyona ngoba ngifuna ukuthenga umuzi." Emkhulu imizi. Umzalwane wami is a single woman, akanangane, kodwa uJesu nje umvulele lo mnyango. Masihamba naye, yonke le mizi esiyi-check-ayo, Mama Mahlanga, inamakamela. Lapha eThekwini khona lolu hlanga okuyilona oluphatha umnotho, uhlanga oluphatha umnotho eThekwini, alukho mhlophe, lumnyama, ukuthi luney'nwele ngathi ezakho, luney'nwele ey'theni, yabona. So uma uyufuna imizi le yama-mansion, usuke uzoyithenga kulolo hlanga. Masingena khona, Mama uMkhize, ngiyakutshela phambi koMoya oNgcwele, indlu sahamba izindlu eziwu-3, umuzi nomuzi unekamero noThixo ohlezi. Emnyango kupaka unyanyavu lweyimoto ngoba kunekamero likaThixo wakhe. Wena ukhonza uNkulunkulu onamandla onke, okwazi ukubulala oDagoni, kodwa unalo ikamelo lakhe. Sengisho kuweke wena, njengoba unomuzi omkhulu, iliphi ikamelo ongelikaThixo lapho kwakho, othi uma ngabe uyolala kulo uthi, "Namhlanje bantwana bami ngiyaniwelisa, myeni wami ngiyakuwelisa, ngifuna ukuyolala noThixo"? Uhlale naye, wendlala, ulale. Oh bazalwane bami, kumnandi ukuhlala noThixo ubusuku bonke. Uma ungenayo ke amandla njengamanje leyo ndlu, unayo yini kodwa ihora lakhe, so that he can see the need of giving you? Cela ungibukele masithuthuza ukuthi siyathandaza, siyathandaza, siyathandaza. Ungakufunda ukuthandaza, uzobona izoba ningi kanjani izinto zakho ezolunga. Another pillar, fasting, is called. Oh God, my time is called fasting. We fast, siyakuzila ukudla. Bathi kuJesu ngelinye ilanga, leli demoni likhishwa kanjani? Uthi leli aliphumi ngomthandazo kuphela, uthi kodwa leli likhishwa ngomthandazo nangokuzila ukudla. Khona izifo eziyonqotshwa egazini lakho ukuthandaza nokuzila ukudla. I remember, bazalwane, I grew up not eating red meat. Ngasindiswa ngingayidli red meat. When you talk about red meat, talk about every meat that is red, your beef, your what, your isiklabhu, your chops, your what, yimvu, yimbuzi, whatever. I was not eating. I was only eating chicken and fish because mange ngadla inyama ngangivaleka amehlo. Mangumtsweni, ngangivaleka amehlo, ngithi kanje, ngibe imfinyezi, ngibe na ngilunywe, ngigijimise emzimba wami ngunwaye endongweni. Allergy level, I couldn't eat it. So I grew up eating red meat, I mean white meat, which was chicken and fish only. I got born again. I continued like that. Ngaba yikholwa elinjalo. But thank God for my transformation. And that's a transformation I'm speaking to you today, that you will be able to fast and pray. Izifo emzimbeni ziyifele zona. I remember in 2011, I fasted for 40 days, Daniel fast. Was only eating vegetables and fruit for 40 days, and I went prayer. I went in prayer. I was not praying for red meat. I was praying for my calling. At that time, I had just resigned at work at the municipality because God has spoken strongly to me. Angizange efundisini mina nceke ngixakekile. Angisebenza kahle. Ngangajuluki kanje. Hey man, kwakumnandi lapha. Ngangajuluki kanje lapha. Lapha ngangidiza nesituli ekhona ngithi phe phe phe. Pili mnandi. I went on fasting and prayer. I was fasting for my calling. There are things I was speaking with God. But let me tell you, on the day 40, 39, day 39 of my prayer, I called my friend. I remember it was a Saturday. And I said to her, "Tomorrow I'm breaking my fast." Told in my mind, I had forgotten that I don't eat red meat. Remember, all these 40 days ngidla ama-veggie nama-fruit, ne? In my mind, literally at that point in time on day 39, ngangikhohle ukuthi angiyidli inyama ebomvu. So this is what I said. My friend is a good cook. And I called her on a Saturday and I said, "Tomorrow I'm ending my fasting. Can you please cook for me beef stew? I will come to your house after church to break my fast with beef stew." I don't know where that thing came from. Literally, I forgot. And guess what? God made her to forget too because she did not remind me ukuthi awuyidli. She cooked. On my 40th day, 40th day, I went to her house. We sat, saxoxela, ngathandaza, ngadla. Bazalwane, akekho asikhulumi nje ukuthi awuyidla, awuyidla eh. Sikhohliwe leyo nto. Ulokhu ethi, "Hey, kodwa ubuso uzace kanjani le fasting yakho? Buso uzace kanjani?" Ithe awuletha ukudla ngidle. Bayazi ke ke laba omasha mangithi letha ngidle, ngihlala kanje. Angifuni ngisho ispoon songiphazamisa. Engiyadla, bafowethu. Mase ngidla. Ngadla, ngadla. Kwispoon sokugcina, kwakhona into ethe ekhanda lami, "Awuyidli wena red meat." But anginalutho. Ngahleka, ngathi, "Hayibo wemge, buka sekuqeda ukudla, ngiyidli ngiyami." From that day until today. Namhlanje mina kade ngidla red meat yonke inhlobo. From that day 2011 till today, I've been eating that meat. Because when you are in fasting, fasting deal with some things in your genes, deal with some things in your DNA, deal with some things, it deal with some things in your veins. Fasting, fasting, fasting. Uthi uqeda fasting, uthi uyakudokotela, uthi uyobheka i high blood pressure, yini lento, ishukela, athi awusekho ushukela. Uxakeke ukuthi ushukela ushonephi, kanti udliwe umthandazo nefasting. The last pillar, because we have to close. The last pillar eyogcina umzalwane esindisiwe is giving. Is what? Yingakho ngithe mawukhuluma Mkhize la ngathi usiqedile lo mzalwane ntshumayelo yami, ngoba zonke lezi zinto uyishilo ukhuluma la. What will keep a lifespan yomuntu ekuKristu? Ukunikela. La kukhona ingcebo yakho khona, nenhliziyo yakho ilapho, ilapho. And these are the laws that govern us: a law of association, a law of association. Ivesi elisifundile ke lithe, "I despise a double minded man, but I love your laws." What are these laws? The law of association. Umuntu uba double minded, angabi nespine, wombona ngabantu associate nabo. Khonto namandla ekhulunywe umama uMahlangu ela uthi isikhathi sokunikela, uma lo seduze kwakhe kukhulumisa ngokunikela, say, "Get out, you devil," because association can make you to be a double minded man. Uthi uJames, umuntu o double minded akatholi lutho, impilo yakhe iba unstable. Look at your neighbor and say, "If you are double minded, your life will be unstable." A double minded man, Thuli, uthi mangabe zwa abantu bevuka ukusutha, bekhuluma ku social media, bethi lento yokunikela sipha befundisa imali, a double minded man who does not know ukuthi this is a pillar, this is my foundation, lento yokunikela ingoba uNkulunkulu wathandizwe kangaka wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Uma nginjengoNkulunkulu, ngenza njengoNkulunkulu. But if you are double minded, uzozwa namhlanje bethi lento yokunikela kahle kahle kwi Old Testament, ngesikhathi umphongolo, sebegoloza lapho ku social media, khathi umphongo kusho uqhwasha, kusho angifuni kuthiwe kusho mina Mkhize, kusho uMkhize wathi kusho umuntu ongenalutho, othiwa kusho mina ngiyabreak. Bazalwane bami, bazalwane bami, impostoli, a life of a giver flourish. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, impilo yomuntu onikelayo, uNkulunkulu akawadla amandla akhe, noma ngabe unikele rojwa, noma ngabe unikele rojwa, noma ngabe unikele qilezwa, kodwa yena ngoba ubenzani, ubenikela. God check the condition of your heart when you give, because giving connects with the heart portion. So whether bekudlalwa ngawe, whether ubunikela kumuntu owathwala, whether ubunikela kumuntu onekhanda ligqibe ealtari, whether ubunikela kwisigebengu sasuka ngakubo sazodlala ngabantu eSouth Africa, kodwa uNkulunkulu uchecka the posture of your heart when you give. That is why he has instructions of giving. Be a cheerful giver. It's a condition of giving. Ubusisiwe umuntu onikela enjani? Ethoko. It's a condition of your heart. But a double minded man uzothi sephile mama Mahlangu nento emsebenzela iminyaka, nento emvulela iminyango, nento eyenza izingane zakhe zaphasa, nento eyenza umndeni wakhe waphumelela, anela hlale nezigebengu zimconvince, and that person impilo yakhe will be unstable. Giving is doing like this. That is giving. That is giving. What I just did is giving. Now God does not bless umuntu oletha imali esontweni. Kodwa ubusisa umuntu onjani? Onikelile. So now when I give, I do like this. I'm done. I don't know where it went. I don't go and check where it was. I was giving. Kodwa uma ngabe bengiyiletha, this is what I do. Njoba ngibheka ukuthi uzibekaphi, uzolenzani, ulinika bani. Malize moto yakhe uswenka isudenja imali zethu lo thayi ngiyawuqala imali zethu lento angiyazi kumkakhe imali zethu nabona abafazi babo beswenkeni imali zethu le hairstyle kamkakhe imali zethu, ngoba I was not giving. So stop saying you've been giving but you are not breaking through, because when you never gave. Let me repeat again and stand for God. Stop saying you've been giving kodwa impilo yakho imile, because wena kwakazi uqala ukunikela. In fact, for the fact that you still remember ukuthi wawunikele ngokuthi nganikela ngokuthi, ingoba uyinikelanga, ngoba uyinikelanga, uyibekile, ingakho lokhu uyilungusa, ingakho uyazi ukuthi yayinjani. Akekho umuntu wakwanikelela uNkulunkulu wangabusiseka. Ngime phambi kaMoya oNgcwele, ufakazi wakhe. I live a life of giving. It's my life, it's my DNA, it's who I am. I breathe it, I do it. I don't need a scripture ukugqugquzela ukwenza. It's who I am. I do it Monday to Sunday. I don't do it Sunday at church only. I do it every day. And I have seen ukuthi impela uJehova akawadli amandla omuntu. When you are a giver, mfundisi wami, it will come to a point where laba bantu okuthiwa befundisi bendawo yangakini bahlale njengekhathela, badiscuss impilo yakho, bethi ngoba unebandla elinabantu abawu-300 futhi ebandleni lakhe azikho igwili, ebandleni lakhe kukhona nje ama-professionals, uyithathaphi ulunga imali? Kusho amakhathele ehlangene ngawe, because you are a giver. A person who's a giver, you confuse the enemy, because you live a life engabaleleki ukuthi wenze kanjani. Sihole sonke ngeyi-25, kodwa wena usanemali ngeyi-24 zenyanga elandelayo. What is your secret? I am a giver. A giver. Magiver ahlangane bathi hayi mane, mina ngazi nezitori ezingaki ke zezinto engizenzayo. Ngelinye ilanga kuthiwa ngidayisa ama drugs, ngelinye ilanga kuthiwa ngenza imali laundry. Ngake ngabuza kwenye ingane ngathi mina imali iwashwa kanjani, like ilaundry yemali? Mabethi money lo, cause ngangayazi naleyo nto mama Mahlangu ukuthi yinto ngezwa kuthiwa laundry, ngezwa kuthiwa money, ngacabanga ilaundry, ngacabanga imali, ngase ngiyacabanga umshini ukuthi uyenza njani, soft soft sifakwaphi, ngoba ngangayi understand. Ngezwa kodwa kwathiwa into engiyenzayo. Ngezwa ngelinye ilanga kwathiwa hayi, unendoda eyisikhulu, eyisigwili, eyisikhulu esikhulu, eyisigwili. Angazi senginezinto ezingaki. Ngaphinda ngelinye ilanga ngathi ngiyangena ku YouTube, ngabona inyoka, kwathiwa hey yami, kwathiwa hey yakhe lenyoka. Ngathi awukanti inyoka yami nje ngayibona lapho, hey yami inyoka. Angazi ingaki izinto. It because when you are a person who is a giver, no one will be able to explain what you are having. You know why? It because Dr. Luke has recorded, give, it shall be given back to you. But what shall be given back to you? Please let us do mathematics. A measure you have given will not just be given back to you, but will be pressed down, shaken together, running over until it overflows. So you know what? Isizathu bedidekile, it's because I live with an overflow. When you are a giver, you live with an overflow. Now make me understand, how do we calculate an overflow? Give. Don't be a double-minded man. Your life will be unstable. Come ke lo athi nami ngangithayida kulowo welungi, nami lo wakwaba ubaba wami, nami ngangathayida kuye. I don't know how many people have told me their CVs that I never asked ukuthi bake bathayida nabo where I tithe and nothing happened. But guess what? To me, when I give the measure I have given, I'm a tither, I'm a giver, every month without fail, every day without fail, day or night, because I know a measure that I have given is pressed down, shaken together. When it comes to me, it comes as an overflow. I've never been in want, as David says. I've never been in want. I've never been in need. The Lord is my shepherd. He leads me to the green pastures. When we say these things, bazothi siyaboasta, because they want to tell you ukuthi ukunikela kunamvuzo. Uma sikutshela ukuthi thina kwasenzelani, bazothi besiphakama, bazothi besibreka, bazothi besiniphakamela, ngoba they want to inflict you with poverty so that your life will be unstable. As we enter these 13 years, Roam, let me pray if we can stand on our feet so that I can finish. Where I come from, I have changed a myth of January. They say January is a bad month. I say January is my vacation month. You didn't hear me. They say January is a bad month. January sidla amaklabishi. Why uyeza uJanuary, bakutshela ngoDecember. Bethi uyeza uJanuary. Ungayidli kangaka inyama, uyeza uJanuary. Nizobe senidla iklabishi, uyeza uJanuary. I have changed that myth because I live in an overflow. January is no longer a bad month for me, but for me January is my vacation month. I go out of the country in January. And ngenza ngamabomu ngixixisa uSathane ebusweni bakhe. Ngifuna ukumkhombisa ukuthi every month comes from the Lord. Every day comes from the Lord. There is nothing called a bad month. Nothing. So don't be double-minded. Don't be double-minded. The scriptures that I read, I will talk about them tomorrow. This was my introduction of let the love lead you. Don't be double-minded. Number two, we must look at this law of priorities. What do you prioritize? Isizathu ungakwazi ukuhlanganyela, ama priorities akho. Isizathu ungakwazi ukunikela, ama priorities akho. Isizathu ungakwazi ukuthandaza, ama priorities akho. Isizathu ungakwazi ukufasta. What do you prioritize? Who do you associate with and what do you prioritize? Lezi zinto ezine engikhulume ngazo ngeke ukwazi ukuyigcina uma ungakayibheki lezi zontathu. Who do you associate with and what do you prioritize? Number 3, your effort. Uyikhiphela kuphi i-effort yakho? Can we pray? Uyikhiphela kuphi i-effort yakho? Iqiniso lithi wena ungakwazi ukwenza into ezithile, isizathu ungazenzi akukona ukuthi awukwazi. Ama priorities akho, ama associations akho, ne effort yakho ukuthi uyifaka phi. But this is a year of transformation in Roam, 13 years. I know this is a year of glory of God. The glory of God must transform you. Where we were going to read and we finish was the First Kings. Was the First Kings. And that's what we'll read tomorrow. And you will see a prophet of God calling the fire from heaven. And this fire from heaven, the glory of God, boom, ihlala phezu kwe-altar. Ihlala phezu kwe-altar. Washa la bekumanzi khona. Because when the glory comes, there is transformation that happens that will lead you to abundance. Phinde ngisho, umbethe inkazimulo, when there is glory, there is transformation that must happen in your life, and transformation will lead you to live in abundance. Ngingagqoka ugreen kusukela ekuseni kuze kube ntambama, lokhu nimemeza abundance. If you are not transformed, you will not experience abundance. Oh, thintwe nguwe. Hallelujah. Akasoze afane. Arimali yazalibala ya. Osheria yakabaya. Oh. Akasoze afane. Akasoze afane. Can everybody open your mouth to Jesus? There is something you can say to him. Arimalia.